Ukufukulwa komnotho wezwe kuqiniswe inhlelo zokulwa nobugebengu kuphinde kuliwe nenkohlakalo kanye nokungalandelwa komthetho kuguqula indlela abantu abaphila ngayo emalokishini emjondolo kanye nasemahostela kuphinde kwenziwe ngcono ikhungo zempilo esifundazweni i-Gauteng ngezinye zezinto ezizobe iseqhulwini kozobe kusho uNdunankulu wesifundazwe i-Gauteng uPanyaza Lesufi uma ngabe sethula inkulumo azobe eyibhekise ebantwini besifundazwe uLesufi unenhlelo ezinkulu zokuthi abhekane nenkinga yogesi esifundazweni isifundazwe besisingethe ingqungquthela ezamandla ngesonto eledlule ukuze kutholakale isisombululo salenkinga kusenjalo iqembu eliphikisa ngokusemthethweni esifundazweni okuyi-DA lithi lizothuma liqeda ukuthatha intambo ku-ANC ngonyaka ozayo bese lisungula ithimba elizothola indlela yokulwa nenkinga yokucima kogesi esifundazweni. We'll need to make sure that we urgently convene an intergovernmental task team to look into ways to reducing the number of blackouts and the province has been experiencing. Part of what we've done with Member Yaga is we've even gone to engage with Rainwater and also with Eskom to then say, are we able to then start insulating some of this infrastructure from load shedding? Because if you're able to then insulate some of the infrastructure from load shedding, then you will also begin to then see the reduction in the strain of the breakages from a municipal perspective. This is something that we intend on doing going forward. We want to also make sure that the problem of Eskom doesn't really affect the residents of Gauteng as it has been so far, but going to engage more independent power producers that have already shown that they want to work with us. uLesufi kulindeleke nokuthi akhulume ngenkinga yokungaqashwa kwabantu esifundazweni njengoba izinga lokungaqashwa kwabantu limi ku 33.3% eGauteng.